Nganza kwethu, it's Durban Network. Sikhona-ke nathi la ePeople's Park. Kwi-Mother of All Maskandi Festival. Last interview khona ama-artist ahlukahlukene aperformayo khona. Njengamanje nginondoni, a brilliant artist. I'm a performer owenze ezinye. Ndoni, uzizwa kanjani uba ingxenye ye-Mother of All Maskandi Festival namhlanje? Hey uthi we baba we baba we baba we baba yeah siyashisipamu kuze ngaphazamisi ngaphakathi ngicela ukubingelela wonke umuntu igama lami ngundoni ekhaya kithi kusempangeni abaningi bathi ngomaphimbonke namhlanje ngikuyi-Mother of All ngiyaqala ukuthi ngibe khona kulithuba elikhulu njengomuntu wesifazane ngiqashwa umunye umuntu wesifazane ngiphinde ngibonge nethuba nje lokuthi engikwenza namhlanje nikuthathe ninginikeze abantu abangekho emcimbini. Abantu bayakwamukela uma uperform bayakujabulela uthando olingako lisuka kubantu oluza kuwena yiphi recipe indlo isebenzayo abantu ukuthi babe glued kangaka kuwena? Ngicabanga ukuthi mfowethu ukuthobeke nginakho mina ngiphila iqiniso into mangahambisana nayo ngihambisani uma ngihambisana nayo kanti ke ngumuntu oyibeke phansi nje obahloniphayo abantu obathanda abantu bese ngifocusa entweni engisuke ngizoyenza ngaleso sikhathi. Yes. Ndoni asikhulume ngommusic wakho. Umusic wakho umnandi unesiqe esihlukile indlela ovoice ngayo kuningi nje okuhlukile ngawe uncele blushuni. Ngiyintokazi ekhule emakhaya igida ingoma nezinsizwa isikhathi esiningi stick ekushameni ngathi angenze lokho engikwaziyo nengikwazi kangcono ngoba enye into ebuyisishaya singamaciko ukufuna ukudlala oshune singabazi bese beyaphambana so umsebenzi wami ugxile nje kushameni ushameni uthandwa zinsizwa uthandwa zintokazi uthandwa ngishogogo bana kudala babe usebenzisa kodwa okuhlukile ngami ukuthi ngisahlele emiyalwezeni angiculeli itrend noma ngiculele into yesikhashana mhlambe like sekuno TikTok nginengoma ehamba fast ngiye ngihlale nje emiyalwezeni ngoba ngine-believe ukuthi kunomuntu osesibhedlela kunomuntu osejele kunomuntu ophethe intambo ufuna ukuyibulala olinde mina ezici ukuthi ngimnikeze amandla noma ngimnikeze ithemba lokuphila. Nazo ingane ocula nazo zinhle iqhakazile. What do you do to maintain i-brand ukwenza sure ukuthi nihleze ni clean nihleze ni relevant ebantwini? Uyayibona ukuthi zinhle ingane zinhle cha zinhle kushuthi nje i-stage sakho sihlobisekile ni clean ni presentable. Okay mfowethu cha amancoko abantwana ngisebenza nabo ngiphinde ngibakhulise ngendlela yokuyiphatha njengoba sazi ukuthi sinenkinga yokuthi imbokodo ayinaso isikhathi esanele sokuhlala namantombazane bebatshele ngeqiniso nangempilo esikhathini semanje abantu besifazane bahupha imali kakhulu bathanda izinto kodwa abasebenzi abana imali okusho ukuthi isikhathi esiningi kuze ngibe ne-iPhone kumele ngiqoma umuntu onamandla noma oyisigwili mina ke ngifuna ukuqeda leyo nto kuze bengashawa amaphutha ashaye thina ngibatshela ukuthi kubalekile ukuyimela yebo imicimbi ayisiniki isamba kodwa kulokho okuncane sikutholile siyakushare uyakwazi umuntu ethethenga izinto zokugcoba kunokuthi aqome ngoba elambile. Ngicela utshele abantu be-Durban Network ama-social network wakho ukuthi utholakala kuphi ama-handles wakho. Okay angiqale ngincome nje inhlonipho mfowethu ngiyazi ukuthi ungifice ngingakaperform kusawuperform ugandaganda wangicela ngenhlonipho into yokuqala engiyithandile mfowethu ukuthi indlela ongi-approach ngayo ngiyithandile angiwenzi mina ama-interviews bafunga ngenxa yokuthi inhlonipho ngiyayithanda yona ihamba phambili so ngiyancoma kakhulu i-Durban Network ngiyayithanda indlela eniyisebenzisa uma nizokhuluma neciko ngoba ekugcineni singabantu kunabantu abasithandayo undoni ku-TikTok undoni 53 ku-Facebook undoni maphimbonke Instagram ndoni maskandi yonke nje indawo kunondoni maskandi kodwa ke umazi undoni uyazi ukuthi intokazi nje kusame namazinya amhlophe uluthotho besisho ngerasta. Durban People's Park besikhona si Durban Network awe